Ngeli leli esishiyeza lona namhlanje lizosiphula impande zeminyaka ezinye sesayigqiba sancamela ukuphila nazo. Awusahamba bafethu ngizakudedela ibishop manje. Bafethu ngifuna sithathe leli thuba futhi just 2 minutes. Lento ebikhulunywa la uzazi ukuthi hayi ngiyachitheka la. Asiphendukeni bafethu. Obana bathi namhlanje sizophenduka nje. Ya. Akusinto malo yakho yakho. Akusinto malo yakho ngabantu abanale. Sisise wena. Ngifuna 2 minutes kawuthandaza ukuthi baba ngilekelela. Baba msize. Bafethu uyakhona. Abasigala behlete kabalika kesh. Ngofuna umlomo wakho uthandaze. Lord help me. Tandaza vula umlomo wakho egameni kaJesu. Tandaza vula umlomo wakho. uNkulunkulu kusize ngamsiza mina. Ngiyaphenduka. Tandaza egameni kaJesu. Uyose ngamandla. U-Alpha no-Omega, uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu okhona emandulo, okhona namhlanje. Okhona naphakade, solo nguwe. Namhlanje usenguwe ukhona. UNkulunkulu wakho, iJesus. Abashali bonke lizaleni uNkulunkulu egameni kaJesu. Thank you Lord. Namhlanje akhuluma indaba abazalwane yamathoba le ndoda ayisali uyabona ayisabisi ukuthi sike batshele indaba zabo batshela ngempela ayibona igama lenkosi ngifuna ukudedela uBishop Thelezi egameni kaJesu ngifuna ukudedela ngizomdedela khona manje ngoba ngifuna emva kwakhe angizishukuza kwamanje ngisafuna ukuba la ngoba usebhusha wabhusha uvamela isithakane wakhithi sesithi ke uyakhiya ngicela ukudedela uJobe before ngidedele uBishop uJobe for 10 minutes bese sithethele into kaNkulunkulu egameni kaJesu waseNazaretha. Ngicela ukudedela uPastor Sakile Sithole simshayele izandla zaphambili uJobe egameni kaJesu. Ungasanye emva kwalokho bazalwane siyakhulumisa sidedele uBishop egameni kaJesu. Abathekweni bona lena bafowethu. Sibona lena eThekwini. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngiyacela basisishele for But uma uhoste eshiqelela shuthi it's God's will
while that I speak about lento le uNkulunkulu afuna ukuthi sesihambile la silungise. Ngeke sasivula iscripture but uma ufunda Matthew chapter number 12 verse 29 uthi akekho umuntu ongena endlini esikhwaga phambi impahla yaso andukuba abophe kuqala isikhwaga andukuba phange impahla yaso. Kunento eyenzeka la ebandleni whenever uNkulunkulu kune upgrade ayenza ebandleni baya upgrade abazalwane kwelikamoya but materially ngokwama resources babe stuck. Babili phela abantu ababa stuck when it comes to ama resources ebandleni uSathane uyazi ukwenzelana. Umzalwane ayavuleka amasango spiritually according to our gift kodwa abambe ama resources ngoba uSathane ulimita i-furtherance noma i-advancement yento esukubekwe kuye. Akukho la ivangeli ngakhona nabazalwane abengena lutho. That is why the Lord needs to open amasango ezimali empilweni yabantu abashumayelayo so that ivangeli ngeke lithatheke kancane. Abantu ababambela lezi zinto kakhulukazi kuba abantu aba-prophetic obheka abantu abama-intercessor ukuthi bathola kanzima kangakanani empilweni baphuleke iminyango yabanye ivuleke kodwa eyabe ivaleke. Prophetic people, labantu abayi-30 embusweni kaSathane, they are always having a challenge when it comes to financial issues. Uma ngihleli phansi uNkulunkulu ukhumbuza uRomans chapter 12 verse 8 uthi nowanikelayo akanikele ngobuqotho. Alikhulumi nanoma ubani iBhayibheli lakho. Likhuluma ngeziphiwo abantu abazalwa nazo uma sebefika enkonzweni uthi uPaul ulungisa i-approach yazo. Ngoba no prophetayo so a prophet according to the proportion of faith. Lesithi nonikelayo akanikele ngobuqotho. Kuba ngabantu abanesiphiwo sokunikela. Abantu abaningi abayazi. Kunomuntu emefika enkonzweni abanye bebone i-praise and worship team uthi into engakanani yena abona isidingo. Abe nento ethi yazi mengase kuthiwa ngingalungisa ukuthi eshe ngenalutho. Yiko kunesiphiwo sokuthi fanele ngabe ngine-supply esempilweni yakhe. Kodwa amazulu avalile ngoba yazi uma engavula kulo ibandla lingaqhubeka. Kunabantu abala amsofika la kunabantu abathintekayo nje nangenceku uBhelebane. uBhelebane has been an ambassador yokuhosta revival uNkulunkulu introduce ama-move la eThekwini ngenxa yakhe. I'm sure uNkulunkulu by now kukhona umuntu amthintayo even uBhelebane uma request efika nge-Uber la kuthi lenqeba uNkulunkulu idinga imoto. I'm saying that in passing. I know kukhona abantu uNkulunkulu abathithayo. Ngazi abantu abangabazi ukunginika imoto abawu-5 before kufika imoto yabo. Because I know uma ngabe kufuna ukunwetha ivangeli kunabantu uSathane ababambile isuke impumelelo yebandla ivalele kulabo bantu. Ngizokhuluma nabo kuphela. I know kunikeliwe kodwa kunabantu bala uyazizwa ukuthi nomthwalo wale movement. Uyazizwa ngeke efanele uyenze. Kodwa uyazi abanye basomabhizinisi la uyazi ukuthi imithombo yakhe ivalekile ivale ukuthi kule minikelo ongayenzile. Obedience is better than sacrifice. Mhla uNkulunkulu enginika umuzi, mhla uNkulunkulu engiphi imoto, wangipha ngoba ngiphi imoto eyodwa. Okuba imoto yami yokuqala ngathi Nkosi bengiyidinga. Kodwa ngicela ukuyinika umuntu oyidinga njengami. uNkulunkulu athi akusoze waphinde uhamba ngenyawo. Ngifuna nje abantu abala abawu-50 abala uyazi ngikhuluma nawe. You have a hunger uqhubeka ivangeli. But eyimalini khona izinto ezingahambi kahle. Uyaqala ibhizinisi alipheli. I'm speaking this ngoba abantu abala uma bekhululwa namhlanje ibandla lizofika kude. The next meeting esiyoyenza la siyoyenza kukhona into ongazi uyibone la. Khuluma nalabo bantu. If you know you are that person, you have a liberal spirit. Unomoya we-generosity ngokuphiwa uNkulunkulu. Unesiphiwo sokubona isidingo endlini kaNkulunkulu and kunamnyango ebelivuleke empilweni yakho. Ngifuna labo bantu benze ama-pledge. Ngenzeka unawubasho. But I'm saying something that ayasifusela impilo la. Ngiyayibeka la engakaze ngitshele ukuthi ngingafika khona. Ngifuna abantu abawu-50 that are going to pledge an offering of 500 rand. Ngicela ukubiza ngegama 500 rand. About 50. They are going to pledge 500 rand. Angazi noma
bakhona abantu abanama ngicelile ukuthi banganikeze i-account number yale movement ngoba idinga ukusupport. Bese ngiyala phansi ndethe ngibishop. Ngicela those 50 people. Now when you raise your hand. Isikhathi osimisile nowasimisayo kwasemaphakadeni. Baba wethu ongcwele, siyaqhubeka Nkosi ukhuluma kwakho akuthuli. Nangu mina Nkosi nginja nje. Uyangazi weNkulunkulu angilutho nje. Namhlanje Nkosi umisile ukuthi ngime kule ndawo ukuze ukhulume. Ngoba wena Nkulunkulu awudingi ukufunda kwamuntu, kodwa udinga umuntu ozoma ngawo ukhulume ebantwini. Siyabonga Baba wethu ongcwele nelithuba udumo lonke Nkosi singathathi nokukodwa. Nkulunkulu wethu ongcwele, udumo lwakho Nkulunkulu, ngisho inhliziyo yami Baba wethu ongcwele nenyama yami yenze ithobe izwi lakho. Ngoba uwe Nkosi okhulumayo. Thatha udumo ke Baba egameni likaJesu inkosi. Amen. Sanibonani bangcwele, molweni. Bazalwane, ngiyathanda ukubingelela kakhulu phakathi kwethu. I would like to greet among us. Angixolise kakhulu ukuthi ngicela umfowethu angikhulumele. I would like to first apologize for the interpreter. Ngahluleka esikoleni manje ngumuntu othandayo ukuzwa ulimi lwesilungu. I didn't do very well at school, but I'm someone who likes the English language. Kwathi ke ngesikhathi kuphunywa esikoleni, So when school was out, kwakuyodliwa. it was break time. Ngase ngiphuma mina ngigoduka ngicabanga ukuthi kuyagoduka. And then I went home thinking that school was out. Sukela kuleso sikhathi ke From that time kuze kube lesi up sikhathi to today. kanti ngizohlangana noJesu. And along the way, I came across and I met Jesus. Manje ke ingakho ngithanda ukuthi mangikhuluma That is why I prefer that when I preach, kube khona umuntu ozokhuluma ukuze kusasa ngazi ukuthi mawuthi uthini. so that someone will interpret, so that in future I will know that when someone is saying something, it is so. Malibonge igama likaJesu. May the name of the Lord be praised. Angithathe lethuba ke bangcwele Let me take this opportunity ngibingelele umpostoli uBhelebane to greet Apostle Beliban nonkosikazi wakhe and his wife, umama Madlala. Mama Dala. Ngiyabingelela ma I greet you, Mom. washumayela ngangisafunda isikole She preached when I was still at school. kwakusemthwalume bekitele It was at Umtwalume Crusade. kade unamasalamusi And I thought she had some magical spells. ngibona mephakamisa izandla abantu bawe phansi. When she raised her hands, people would fall under the power. Ake sibonge ke namhlanje ukuthi nami sengikhona We really appreciate that I am here today. ukuthi washumayela emthwalume That you preached at Umtwalume. into engangiyethuka And something that I was so amazed, into engangilwa nayo something that I was facing, nami yangifika and it also came to me. namhlanje Today, into wayekhuluma emthwalume what you spoke about in yilo Umtwalume lesingifiqile. is the very same thing that is upon me. Siyabonga mawethu We thank you so much, Mom. ube isibusiso kithi You have been such a blessing to us ngevangeli in the gospel. alibonge igama likaJesu. Baba usikhakhane Mr. Skakane, ngiyabonga kakhulu mfowethu. thank you so much, my brother. Ngiyathokoza mfowethu I'm so happy to be here. nonkosikazi wami You and your wife, isibusiso empilweni yethu such a blessing to us. ngendlela emangalisayo.
Mangibingelele unkosikazi wami, Let me greet my wife, usister wami, my sister, umngani wami, my friend. sihlala naye, We stay together. sineroom eyodwa, We have the same room. sinembhede owodwa, We have the same bed. sinebathroom We eyodwa. have one bathroom. Mangibingelele Let me greet her egameni in likaJesu. the name of the Lord. Bazalwa ngaphandle kokuchitha isikhathi, Without any further ado, ngiyanibingelela ninonke egameni I lenkosi. greet everyone here. I-fivefold yonke phakathi kwethu, The fivefold ministry among us, bingelela phakathi kwethu. you be greeted. Ngivumeleni bangcwele, Allow me, saints, sengivala le as mvuselelo. I close in this revival, Ukhona oke wakhuluma kule ndlu, somebody has spoken in this house kushaye ma-status. and saying this is just a Ethi starter, nje kushaye ma-status. and saying it's just a starter. Inhliziyo yami My heart ike yasho has said this, ngathi kuyenzeka that it sometimes kuthiwa happens, ama-status. that it's called the starters, Ama-status the starters, awukudla but they are actually the main cause. okuyeswini. That is the main cause. Asibonge nje Let us be grateful sithola ama-status. that we got the starters. Zovala mina. And I'm coming to close. Sayi kuyo leyo ndawo. I'm not going back there, Zoveza ekugcineni but I'm going to ukuthi display Jesu sekhona. in the end that Jesus is Jesu here. senamandla. Jesus is powerful. Jesu sabathanda abantu. Jesus still loves Noma them. kunjalo. Even though it is Noma so, kunjalo. even though it is so, Uthando the lukaJesu love of Jesus lusekhona. is still here. uJesu bangcwele. Jesus says, Fike He emkipitweni. found me cohabiting. Fike emkipitweni. Found me cohabiting. Fike ngihleli He nentombazana. found me living with the girl. Ngenhla kaJesu. Power of Jesus. Jesu eshuleni. Jesus was praising. Angebamuntu. It was not for me. Intombi khala nensizwa. I was told that the man is not the grand son. Ngipitile. But I stayed in the quality. Ngipitile. I stayed with the girl. Bazalwane. But the Lord Ivumelene namhlanje. allow me today Ngasenhlona. in the sun's there is a man Zoyethula. that I'm going to introduce amongst you. Uthi noma sekunjalo. Even though it is so, Noma sekunjalo. even though it is so, Zokwethula. I'm going to introduce a man Phakathi kwethu. among us. Akhala abantu. People are praying in Turban. Kwenzenjani? They say what's happening. Balala balalana. People are sleeping together. Balalana. People are sleeping together. Amadoda. Men are sleeping with women. Kwenzenjani? What is happening? Vala babusiphathane. Mrs. Kakane, Khuza. it's coordinated. Ayawe lento. This thing was swallowed. Phumeleni. It's not his own. Zokwethula. I'm going to fight you. Ngisa. Phumeleni. Zokwethula. Ngisa. Sekukhusiwe. Ethekwini. Ngipindekakhuzo. Amadlala. Amadlala. There is one. Shoda. Today. Shoda ngo-number 3. It's number 3. Watholakala u-number 1. Number 1 is there. Watholakala u-number 2. Number 2 is there. Kodwa shoda u-number 3. Number 3 is missing. Jesus. Shoda u-number 3. Number 3 is missing. Sokhuza size siyede. We are going to warn people until we stop. Abantu abangamtholanga. Those who have not received him. Number 3. There is no hypocrite. Abazabo. Those powers. Wena bishop. They are on the bishop. Apostoli. In the apostle. Number 3. The number 3 Tholakala. is missing. Bayashumayela. They are preaching. Ama-theologians. They are told. Yonke into ongayithatha. You think you can go to Shoda u-number 3. number
The wine was short. uJesu ekhona While Jesus was present, wakhala owesifazane and the woman cried out wathi weJesu and said, "Oh Jesus, siyabona ukhona I can see you are here. weJesu ukhona You are here, amanye Jesus." amagama In other words, imibhalo idliwe the scriptures have been read. imibhalo idliwe The scriptures have been read. ufundiwe People have studied, kodwa akufundwanga but they have not studied. ishode kanjani wayini How did the wine run out? abantu befundile People have learned. benakho konke They have everything. bekho amasudu amasha And others are wearing new suits ugqoka imijiva and wearing long suits. Beleman, kuyaphusuka kuyo entabeni People go up the mountains kuyothandazwa to go and pray kuthiwa kuyothandazwa and say they pray kuthundelwane ngama-verses and they committing on the verses. amagama makhulu The words are too much. kodwa unamba 3 akekho The third person is missing. lento ekhuzwa la What we are trying to stop here, ngaba ikhuzwa we wouldn't be doing it ukuba ibandla if the church livele lavuma has agreed ukushada to be married laphelela completely. akuyonto yokudlala le This is not something to be laughed about. yabazalwane Saints, ibhayibheli lithi the Bible says, ujesu ngelinye ilanga Jesus one day, eqala ukushumayela when he started preaching, wafikizela amanzi he came amongst the brothers, two brothers, eziwu-2 sidoma they were fishing. lithi ibhayibheli Bible says, ujesu wathi kuso and Jesus said to them, ngilandeleni "Follow me." engakashumayeli Before he preached, ngilandeleni "Follow me." engakafiki kunamba 3 Before the third ngilandeleni "Follow me." izwi likankulunkulu The word of God ibhayibheli says, inkema it is a sword. It pierces ihlukanise and divides ithambo the bone okanye and the marrow. izwi likathixo Word of God. liyahluka It is separating. ukuba benginesikhathi mama If I had time, Mrs. Magana, chaza lento yamabandla amabili I was going to explain this thing of two churches. angwa nje That's what we're fighting about. bangamabandla awuthu We're fighting over two churches. onedala There is an old one. khona elisha There's a new church. ibandla elisha The new church, mamadlana Mrs. Magana, inayo yonke into it's got everything. ishoda ngonumber 3 It's missing the third person. I know you don't believe me. bukalana Look at this. limala epulpit It comes to the pulpit likhale and cry and cry lithatha ama-tissues and take tissues liwabekela and put them here lisusa inyembezi and wipe the tears liwe phasi and fall down liphinde livuke and stand up. liwiswa indoda There is a man that liwiswa umayekisha is not the Jew. liwiswa indoda Man, hayi umayekisha what's the one? indoda ithina nje And us, la sifika skipha intini the gospel came to us when we were living together with umuntu engandiskipha into naye the person that
The church. The church. As you see them fighting, they have come across Jesus. Now when they have to take off, the modern church, it doesn't take off. Ask them. Who did they come into contact with? They didn't come into contact with anyone. They found the scriptures. They have not received the third person. The Bible says the third person, when he arrives, the third person, when he arrives, you do not talk to when you wake up in the morning, looking at the mirror, resting her when Jesus when Jesus comes to this water, he didn't touch it. The question is why? Jesus was a man of authority. When Jesus came to this water, there at the wedding, if he ever prayed for you, and you wouldn't be here, It's gone. if Jesus, because Jesus was a man of authority. When Jesus came there, he said, you, take the water. He doesn't touch it. If he ever touched it, he would be touching the water. The question is Jesus. Why are you not touching the water? He says to his mother, Mom, what business do you have with my staff? Why are you saying Jesus? He says, now, as I am the way, I have to remain away. He doesn't want to get enough of this party. Before time. Look at this. I'm closing now. When Jesus comes with these two brothers, they were fishing. He says now, follow me. I will make you. In other words, nobody preaches whoever preaches without being made. Every preacher is being made by the churches. And the churches, they are also being made as a pastor. Not preaching it. There is a place where he is stuck. There is nowhere you can preach against you. And you are already in the sin already. As I am a father, I am a father of fathers with my sons. They are in the curse. I have a question. Who told them this thing? Go around and sleep. You don't sleep around. This thing, the Lord respects you. How am I going to afford my son? Also stuck in the same thing. If I'm going to people who are going to a divorce, God wants to see me first. How am I going to intervene in a divorce? And I'm also getting divorced. Hello. Hello.
befike kuwe When people come to you, bafike bathola impumuzo they need to find rest ngoba ufuzwile because you are imitating your father. nazi labami Here is my story. yeke ngivale Allow me to close. ibandla lishoda ngekelelo The church is missing one thing, number 3 the third person. awafika oyindoda They found one man. number 3 Number 3, esithathu chapter 3 chapter number 3. le ndoda enkulu This man was a big man. yayifundile He was educated. inako konke He had everything. they showed them But the third person was missing. Lord yaziwa A very famous man. phethe a big church He had a big church. showed them number 3 But he was missing number 3. umbuzo nje Here's the question. ukuthi kungenzeka yini Can it be ukuthi umuntu that a person abuye azalwe na and be born again eswini sikamini and go back to the mother's tongue? simanga le It is a miracle. ukuthi ayinawo number 3 le That there is no number 3, but it is such a big church. But now it's obvious. khona amabhodlela amanzi There are water bottles, kodwa short number 3 but the third person is missing. akhona Yes, they are there. amabhodlela akhona The water bottles are there. short number 3 But number 3 is missing. bayophuza They are drinking balahla ama-empty and they throw the empty babuye bottle. baphinde And khona then they go back. kusho ukuthi amanzi It awaphuza means this water they drink, awasizi kalula it doesn't help anyway. amasebenqomo Even though they are to perish, they send the cancer Africans It wills the kodwa la manzi but this water, ikhona ngeke walawo there's something that is going on. Dayisa Even though they kodwa yashoda there is something to do. number 3 akhona amanzi The water is akhona there. amafutha There is oil. akhona amapebela There is pebbles. yashoda Nothing is missing. indoda ishumayela A man is preaching, yashoda but the third person is missing. nje bazame phapha mani He said, saints, wake up. phapha mani Wake up. phapha mani Wake up. isuke You have left. senifika number 3 When you get to the third number, kunezinto zakhona there are things from the second part. ibhayibheli The Bible says, you have to come out of the nonsense. Jesus is talking very serious words. He says, let us take his cross. Let us take our cross and follow him. We are not taking Jesus' cross. We take our own. But when we get to number 3, number 4, Same one. we honor you on the little part. Chapter 4. Chapter 4. The Bible, if I'm not mistaken, it talks about a woman, a Samaritan woman. Listen, your saints. This lady, when the Bible explains, as I'm closing, the Bible says, Jesus, it was necessary that he passes through Samaria. Why are you going through Samaria? We don't know. But you have to go through. When he gets to Samaria, when the Bible explains, he felt tired. He got tired by the well. By the well. He got tired. And the woman came from the Samaritan house with men. Jesus was not crucial this woman and say, woman, leave this man. It called for Jesus to sit down. Why are you sitting down? I need to get this the situation of number 7 and be number 7 because she's worried. Yes, too many men. But there is a third one missing. Number 3 is missing. He spoke to this woman. Even if you give the person the scriptures, you will do that until you give up.
umuntu udinga number 3. The person needs the third person. Ibandla nalahleke khona The church, when it lost it, lahleke number 3. it lost it in number 3. iBhayibheli lithi The Bible says, ningamdabukisi do not grieve. obana befundisa ubona befebe kangaka Because as you see promiscuous pastors, baphuzwa it's because they were warned bengakaphuzwa befundi before the preachers warned them. besaphuzwa While they were being warned by the third person, wabanikela he gave them over. He wabanikela gave them over enkanweni unto their lust of their own. bezwa And they will, bezwa they don't listen. owesifazane The woman, agcwaliswe she came full of the word. ma egcwaliswe As she was full of the word, ucela manje she asked for water. bezalwane hey yabona into yokuphuza amanzi number This thing of drinking water i-waste it's a waste of time. mosha nemali Just wasting money. ujesu wahlala nalo sisi Jesus sat with this woman wathi phusisa mina and he said, let me drink. lo sisi This lady, uma eqeda ukwaphuza when she finished drinking this water, kwakunembiza there was a bucket ayoyithwele that she had on her head. ujesu akasho And Jesus didn't say, ethi ehlisa imbiza take this kodwa water. owesifazane This woman, wehlisa imbiza she took down the into bucket yangena ngapha because what got into her, yamkhombisa it konke showed her everything. Leli iBhayibheli The Bible says, lo sisi this lady, angazi bazalwane I don't know. umuntu bayisifeme Because if someone is a promiscuous woman, ugqoka noma they kanjani wear anyhow. ugqoka noma They kanjani wear anyhow. kodwa ngazi We don't know ukuthi kwenzakalani what happened. lento yathi uma ingena When this thing got into her, ena ngaphakathi it comes inside. iBhayibheli wathi The Bible jima says she ran. angazi noma wadlulela phela I don't know whether she angazi noma wadlulela edasi kodwa wathi jima wathi wasala said, come. nibone ongitshele bona Who has told me everything? angazi let's go in our angazi Don't know. kodwa wathi yena She said, osala nibone ongitshele bona who has told me everything? wesengenwe She had engenwe inside of her. Inside of her. Angalangi ministry She didn't start a church. angalangi ministry She yakhe didn't start a ministry. kodwa wababisha She saw. wathi noma sekubonile As I have seen. akubona kwangeke For me, asisa banjengami there are other ladies like me. bayidinga le ndoda Leave this man. inamanzi le ndoda Got water. inamanzi le It's ndoda got water. ongathi ma waphuza When you drink this water sakho out of your belly, Jesus. u-36 no-37 36 and 37. chapter 7 Chapter 7. sengiyavala mfundi I'm ibhayibheli closing. Let's read. bese siyathandaza And then we're going to pray. nansi into edingwa ibandla This is what the church needs. nangenyanga esayo In next month as well, sokaqoka kwalithi you're going to bring them here again. hlangananga naye But if they haven't come across Jesus, they will come back the same. bazobuya benje They will go back the same. bazobuya benje They will be the same. bazobuya benje They will come back the same. ngizokubala umfundele praise Mom Bishop, if you can read for me this. sesiyathandaza bafowethu We're going to pray. ngicela ukusho lokho Can I say this? ukuthi namhlanje Today, uNkulunkulu God ongidi of Richard Ngidi obhengu and Nicholas Beck ophiliza and John Kalisa, oWilliam Duma William Duma usekhona is still here. uzokwenza izinto He will do things ezimangalisayo that are amazing. namhlanje Today, ngimi phambi kwenu as I'm standing before you, isibindi I am confident esiqinisele and I'm assured that God, lo enimana nimazi the one you knew, usekhona He is still here. sombona
we're going to see as we see his power. We're going to see not in a smaller portion, in pretty proportions. She's going to read for me, then I will close. Sengenza isiqiniseko angifuna ufunda iBhayibheli kube khona into ezothi ufuna ngilifunde bafowethu phathi phambi kwaMoya Ngcwele angiqamba manga ngekuKristu ngeke siphume sinje. Yes, sir. Akayona ingane kuze thethelwa ekugcineni kosuku sifuna sona siphelele kuye nabonile ubafuna namanje ufuna phendulo wonke umuntu sibe ibandla likamoya. Hallelujah. Thina sibandla likamoya asona ibandla lamadoda sibandla likamoya. Apho amantombazane amajafakazayo athi hlukene lesono belekele amantombazane abawoshoma amadoda uyabona ukuthi uMoya la unumber 3 akekho ngeke vele bani unumber 3 ekhona sibona amaphenda abantu besifazane. Yes, sir. Isonto. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Shot khona shot Yeah. shot number 3 abazalwane number 3 esefike akakhulumi nomfundisi ukhuluma nawe khona izinto mina njengendoda engeke ngizenze ngenxa kanumber 3 angikhuza kuzo. Go. Abantu vele banoma ngisishumelayo. Yes, sir. Phambi kwabantu engibashumayizayo ngiyambela sikithi bathi mabebheka babona ukuthi baba sifana nobaba nesifana nobaba qale ngafika number 3 siqale nesifana nobaba ngafika number 3 awuthi fika number 3 selugcwala isitebe esiveli khona uyabona uma ushumayela vele bani ekhanda kulambile. Yes, sir. Uzoba nencane ngoba uzoshumayela ibandla ukucabanga ukuthi uyofuna kulona ukudla. Yes, sir. Funa ukushumayela emzalwane utshela iqiniso yoba linjani ligoduke emathanda ukugoduka. Yes, sir. Thank you, sir. Goduke Yes. as long ukhuluma iqiniso ukuthi mawufa abantu manje iminithu zami zimbalwa ezami zokuhamba emhlabeni sezimbalwa. Yeah. Sezimbalwa ngizula iqiniso ngikumoya tekishona ngihamba manga ngikuKristu mina usuku lami lokuhamba emhlabeni ngiyalazi. Uma ngiyeke ngageja ukukhuluma ngizogeja ngilahle. Ngiyalazi usuku lami lokuhamba emhlabeni ngiyalazi usuku lonkosikazi wami lokuhamba emhlabeni ngiyazazi iy'nsuku zethu zokuhamba emhlabeni ngiyazazi ukuthi ngifulathela sisale ngemva kwesikhashana alandele. Ngiyahamba ngempela futhi uma wayideja lento ungakusayideja lento ekhulumayo omama abasangele lekhanda nosikhakhana abasangele ekhanda uNkulunkulu uzovuza ngoba uyabona ukuthi amanyala nencithakalo agcwele indlu kaNkulunkulu. Bakhona abafundisi bakhona abaprofethi kodwa kushoda number 3 abananembeza babona iy'mali zabantu bafune lo 1-on-1 bafile bekhona. Athi yonke lento elilona ehlala enyuka nje lona namanzi omprofethi angazi kwakulona namanzi okunuka Yo. Bishop. Jesus. angazi Yes, sir. ukuthi ubani wafuna leya nto ukuthi uthandazwe ngoba siyazi eziyoni bashaya izayoni bathi izayoni zidayisiyiwasho namhlanje iyiwasho basibiza ngama-product Open water. Open water. bathi i-faith water. Swasho. Hey. siwasho seziyoni esasiphatha ngaso ngesikhathi singakakhona iziyoni zisike ziyiwasho. Iy'yoni ziyasindiswa manje kusuka abantu abasindisiwe bashona eziyonini. Namhlanje angazi bazalwane nezangoma sithi sinomoya Ngcwele. Go. You're prophet. Angazi muphi lo moya Hey. ukhona nasethi kaNkulunkulu bathi umoya Ngcwele uthe benamanga
Yakuza. Umoya. Umuntu. Yo. Bazalwane. Akuvela ngithathe bakusikhala. Ungona bafanele ngamfuza utshwala. Bafethu. Ngiyekele. Bani Bible. Ngide chini. Bani ngizodlala. Yo. No ukebani. Vele ukuthi ungumposto. Mawujalandela ukuthi uzalwephi lo muntu. Akazazalwe ndawo. Njengoba nje sashama gospel nje. Akhona khona ubapelepele laba behamba lokho. Nomkhulu Job Dennis ukhona lo pastor. Umdala lo. Bathi siyashumana thina sihlala phansi mfana. Ayikho into. Sishumana spirit bayithatha intshumana basikhahlele. Bathi sihlala phansi sisatha. Laba ba uthi bashumayeza badube bawuqala ministry. Don't want the ministry eqalile. Yo. Khuluma bisho. Manje uyafika kunakuyona le ministry. Uyabona ukuthi amathumela. Usadliubisi bandla. Mawungashumana intshumana ethi aba strong. Afa bonke kuze kufe ubishop wakhona. Bese sukuma bazalwane. Sembambe mangana grace. Jesu bazalwane wasifela sonke. Igrace bazalwane. Bafethu. Bafethu. Ukhulunywe. Hey. Wakhala abantu endlini. Bakhala abantu endlini. Eshokeli baba. Ngithina tu. Azasho umzakeli. Umthandazo oqala nje esabamba imali shathana babo shandara babo hamba yazi ukuthi uyezwa ukuthi lento isho kwimike kodwa ayisho mayedwa shot number 3 futhi fanele nazi ibangeli baba asizonizwa ngoba sowufunda iscripture Yaphilwa. Nathi mengasho nkosikazi mami adlala angehlulwa abafazi bonke sontweni sodabona bayoba intombi funa abantu kungena kule moto ngoba unumber 3 umayekisa fundele sisi sikodwa kwentamba John 7 verse 37. John chapter number 7 verse 37. Amanzi ophi. Amanzi. Ayakasipa. Amanzi. Alafestolo sangakini. Owathengayo uphinde udayise ngawo. Akhona amanzi. Somemezela namhlanje sesehla. Kunendawo ukuthi mawufuna ungaphuzwa ube nomphuzi iphetha amanzi kade wawathenga amanzi nawo ngenamali wosha akhona mahala uzokunika lakho ibhodlela nawe likhona lakho kodwa nawe uzokunika wona Bible tells us ngosuku lokugcina alukhulu nomkhosi uJesu wema wamemeza wathi umekhona owabila anezela aphusha
Kholwa nguwe njengoba usho umbhalo eswini sakhe kuyogoqoza imfula yamanzi okuphila. Washo lokho ngomoya abazokungena bakholwa nguwe. Siyabonga ukuthi izwi lakho liyaphila nakulezi ukuthi izulu nomhlaba liyodlula kodwa izwi lakho liyoma kuze kube phakade. Usise umsebenzi wonke wosuku uduniswe kubatshazwe igama lakhe elingcwele oJesu omgcobileyo. Amen. Uma kukhona bazalwane phakathi kwethu abadinga ukubeka izandla basondele ngaphambili egameni likaJesu kulesi sikhathi esifishane. Egameni likaJesu nisondele nje lani nibulayini bathandekayo abagcotshwa. Ngiyacela mvukane isikhakane usijoyine kule nkonzo sibe khona la egameni likaJesu. Ukholo uNkulunkulu azokwenza, ukholo uNkulunkulu azokwenza. Sibe nje ulayini wethu bazalwane egameni likaJesu. Yes, straight line, yes. Niphuthume bathandekayo egameni likaJesu. Ngeke ufike la ugula akwazi. uNkulunkulu Thank you, Jesus. Siyabonga Jesu.